Uzi umphuphe. Wayibona la umphuphe uyazazi ngesikhathi usekhona Rwanda nawe uyayibona uphuphile usukubekezele nje. Awuqashwa ndawo. Awubizwa ndawo. La uyobizwa khona ezihlotsheni siganwayo futhi isalukazi ekade salotsholwa kusekhona abazali baze bashone ozonandisa nakhona ucelwe ubuhlobo kuthiwa woza ubhuti um iyona mpilo oyiphilayo leyo abakho ayikho thenga inkomo manje uhambe uhlulela umgube unkulunkulu ixhege lidala lemfene ekade yazamana ukuthi isekhona nje noma ikhona lolu ubala kodwa ikhona uphucuze ukayisala kodwa yona iyasala injalo khohlwa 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 la uyayibona nje ukubona ukuthi ngisho hamba nje edolobheni ngisho hamba kuphi shaya umoya hamba ufanise omahlalela bakudala unkulunkulu wami abake balalela umculo ngalezi ey'khathi usewumuntu awu bakithi mfowangithi wacela molo isazawuwani Zababili nje zababili nkanzababili awuseyifuqu fuqu zinkanzababili awuseyifuqu fuqu zinkanzababili.